Sayimini uMagethi, sayimini ufoko amasango. Uyazi bafethu kunento kanjena efathi isifundeni siyazini. And njengoba ufika njena kule mpilo ye-wheelchair. Ngizama ukuvula ingqondo abantu, ngizama ukuvula ingqondo zabantu ohlala kanye nabo ukuthi bangabe nesikhathi kakhulukazi sokuthi babuye bethi sorry shame. Abathi mfethu sekwenzakalile. Awuyicabange kabili kathathu into sokucabangisa nathi ukuthi njengoba isimo sesinje yini efathi siyenzeni manje. Bese uthi nawe uzama ukuthi ube positive. Yes, akulula. Kodwa uzofathi kube lula ngobani? Isimo sesikubhekile. Into ofathi wazi mase uhleli wheelchair. Isimo sesikubhekile, akusafanele ukuthi ushone eceleni, akusafanele ukuthi ukhale, akusafanele ukuthi uzwele. Sefathi ube strong. Akulula. But kufanele ukuthi ukwenze kube lula. Ngobani? Even first thing fanele ufunde ukuthi fanele uyigeze. Ugeze ugcobe. Uyigqokise. Uziwashele. Uzinekele ocingweni. Ushanele endlini la uhlala khona. Ukorobhe endlini ngemop la uhlala khona. Sebenzisa imop kakhulu ngoba iyona wazi ukubambelela. Mina ngisebenzisa umshanelo lo ibrush na imop. Iyona into eyenza ukuthi kube lulana. Yabo. If ukwazi ukusebenzisa izandla zakho ngeze ngikuphasise basi bakwenze. Ngoba khona umfana wakwafika la kumina uC2. Imagine uC2 uthi ithambo lelithuka la engqondweni. Lithi ngenzansi ube number 2. Wayelimele lapho. Wehlala yedwa. Ehlala yedwa eqashile. Njoba mina ngakwazi ukwenza mina ngakwazi. Indlela yokulimala uNkulunkulu nendlela enza ngayo izinto zakhe. Iwezi sidide kwathina nemfundo lebuyi isiphambanisa. Kufanele ukwazi ukuyiphekela, ukwazi ukuyiwashela izitsha, ukwazi ukuyoyigrosela. Thola iUber, uhambe uyoyigrosela. Bese kuba ukuthi ke konke lokho awukwenzi mahala. Into esingayicabanga nisicabangise yini ofathi uyenze ukuze wakhe i-income. Yini ofathi uyicabange or ucatshangiswe ukuze kube khona into yokuthi uphile. Yiziyona into ebalekile ke leyo ngobani konke lokho okunye okwenziwa umunye umuntu onomali. Yes, ngeke uze ukwenze 100%. Kodwa instant ukuthi ube yinuku ungakwenza ukuthi kube ngconywana kubukeke. Inkinga yini ungafathi uyenze ukuze wazi ukuthi uphile. Sicabange ukuthi ke manje ungenze njani. Yonke ebalekile. Aningilandeleni, ningilike, ningifollowisheni, subscribe eSharp.